Sanibonani babukele emakhaya. Welcome to Ijoka TV. I'm your host Nomfundo Mbatha. Intombazane yale emlazi phansi ka-K. Welcome to Ezase Workshop, where I will be hosting a show la ngizobe ngimbuza khona kabanzi ukuthi ibhizinisi olenzayo ngabe lihamba kanjani. Mawukuthi khona kunye okwenzayo ukufakela imali, uyakwazi futhi ukuthi usichazele kwi-show yethu ukuthi lento yenzayo ekufakela imali wayiqala kanjani, wayiqala kuphi. Welcome to our show. Mawukuthi futhi kwakwenze ukuthi waba yi-client, wangaba happy ngumsebenzi okade uzele wena ukuthi uzowenza wakhipha imali yakho, you are welcome to our show ukuthi uzosichazela ukuthi hayi ngike ngahamba ngokwenza inwele ngenziwe usibanibani ngangaba happy, ukuze phela sizokwazi ukuthi sihambe sekuyena sikwazi ukuthi simchazela akwazi naye ukuthi anyusa amasokisi. Uyayibona leyo nto. You are welcome ke kwi-show yethu. You take the number on the screen ukuze uzohlezi u-alert ngokuthi kwenzakalani kwi-Ijoka TV. You can go to our social media platforms, ufike lapha upresse u-like, usubscribe, kube mnandi kube kuhle uthole yonke into ukuthi kwenzakalani. Danko, siyabonga.